20 Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Namhlanje sifunda ukuthi phezu kwa, ngaphansi kwa no eduze na. Sifunda ngama prepositions. Senilungile zingane? Sisho kanjani ukuthi phezu ngesiNgisi? On. Kunjalo, sithi on. Sisho kanjani ukuthi ngaphansi kwa ngesiNgisi? Under. Nisho kahle kakhulu. Under. Sibuye sisho kanjani ukuthi eceleni ngesiNgisi? Next to. Kunjalo. Next to. Manje sisho kanjani ukuthi ngaphakathi ngesiNgisi? Inside. Nisho kahle kakhulu. Inside. Sibuye sisho kanjani ke ukuthi ngemuva kwa ngesiNgisi? Behind. Kunjalo. Behind. Ngakho ke sinalamagama on, Phezu, On. under, ngaphansi, Under. next to, eceleni, Next to. inside, ngaphakathi, Inside. no, behind. ngemuva. Behind. Manje ke ungawasebenzisa lamagama emishweni. Uhambe kahle bhuti. Salani kahle.